Hayibo. Umzala ashiyele mina imessage. Uvumbukaphi? Hayibo mehlo madala engabe uthini? Wamgcina nini nje umzala? Ngimuza ukuthi uthini. Hayi Mzala kunjani? Hayibo kontamaluma ungisizi la sisi please. Hey, yazi le gang kade ngikhumbuza namhlanje ukuthi i-stationary. Ngiyababuza ukuthi why bengazange bangikhumbuze all along, but hayibo bangitshela bangikhombisa i-stationary list sasiphume nama-report. Bathi ngabuka ama-report nje ngasengithi ababeke ngaleni. Namhlanje next door kade beyolanda bayothengela ingane zabo ama-stationary we-own ama-uniform. Iy'ngane zami angazi ngizokwenze njani. Anginasente. And umashonise kade ngiyekena uthe nje imali sithathiwe akasenayo. Kusho ukuthi ngeze kube uqala kwenyanga ngizobe ngiyinjani and iy'ngane esikoleni vele i-uniform ishintshile last year. Bese kufanele ukuthi babuye ne-uniform entsha ngoba besasebenzisa le indala ababe kade beyisebenzisa. Ngangenayo imali yokuthenga manje bekufanele and nazo zithi zicela i-uniform. Kwayicathulo ungabona. Ngicela bandla mntakamalo ungisiza. Ngisize sisi. No ngizokubona ngizokubona please. Awusabona mzala. Happy New Year bakithi. Ngaze ngajabula ukuza kuwena. Kunini ngakugcina nje. Phela uDisemba wonke ubungatholakali. Ngaze ngajabula bakithi umzala wami engimthanda kangaka. Kade ngakugcina mzala njengoba usubuya nje sungibuyela ne-voice note engathi podcast. Hey mzala, angazi ukuthi uzokwenza njani ngendaba yey'ngane ngoba phela wena kade sibuka wena uDisemba wonke la kuma-social media ungabambeki mzala. Yikho iphathi obungayihambi wena ubushuthela la usicakela ngama-frontal iy'nzipho nje angazi uyishintshe kangaki nge-festive season eyodwa nje. uDisemba nje wena mhlawumpe iy'nzipho uyishintshe ka-3 njengoba mina nginey'nzipho zami ey'qothukile nje ingoba bengazi ukuthi uyeza uJanuwari kudingeka ama-uniform ey'ngane. Wena mzala udlala isitokufela sokudla wasishuthela oflawa abawu-15 noshukela abawu-38 ama-rice awu-24 wasishuthela waze wadlala ngisho isitokufela sotshwala. Manje ngiyaxakeka ukuthi ubungenza iy'nto ey'ngaka iy'ngane ey'nganayo i-uniform ekubeni wazi kahle ukuthi uJanuwari phela uJanuwari awukaze nje ngelinye ilanga kuthiwa hayi kulo nyaka uJanuwari uzofika just after September. uJanuwari nje uhlala ufika after December kuyaziwa. Awukaze nje nangelinye ilanga elilodwa nje uJanuwari udecide ukuthi hayi uzofika after March. So ngiyaxakeka ukuthi wasuthuka kangaka ukuthi iy'ngane kumele y'phindele esikoleni engathi ayizalo wena. Uphiwe zona yini le y'ngane ngoba phela ezakho nje uyazi ukuthi njalo ngoJanuwari y'phindele esikoleni. Yabona-ke le yamashonisa-ke mzala qamba amanye amanga. Yabona usuyoboleka kwabanye kuba vele mina ngeke ngikunike. Zama ukuqamba amanye amanga amashasha. Le yokuthi umashonisa akanamali akekho umuntu ozoyikholwa ngoba phela umashonisa that's their very business ukuthi babolekisa ngemali. So mengabe sethi imali ayikho kuyena uthi kubani? Uthi kubani leyo mali? Nanokuthi uthe mengabe-ke yena engasabi namali base bonke-ke omashonisa nje bala emhlabeni bangaba nabo bakhona phela abanye. Ngeke kuthumeleke emabhenki ngoba ngiyacabanga ukuthi njengoba uya komashonisa nje kusho ukuthi kade vele wona ebhenki. Mina ngiyasola ukuthi wena uyamkweleta vele umashonisa. Umuntu kongasaba umashonisa mina ngicabanga ukuthi uyoyikhokha ngane yami imali. Mzala yazi yenze njani? Thatha lamaphepha lawa agoqe uflawa unike iy'ngane izobhala kuwona esikoleni ngoba inawo ama-exercise. Uthathe lawa o-Auntie Caroline labo busicakela ngabo. Ukhave iy'ncwadi zey'ngane seyiyobizwa-ke ngo-Auntie Caroline Mpungose lapha esikoleni. Uthathe-ke mzala ama-frontal uyowadayisa.
uzama ukuthengela iy'ngane i-uniform. Ngoba nje yabona le story sakho nje Mzala, ayi uyosichazela abanye. Wena iy'ngane zakho bey'swenkile ey'gqoke iy'nto ezamagama ngokhisimusi. Usifakela la ko-Facebook usitshela ukuthi wena nje uvuka ney'ngane zakho ngeze ugqoke udoti. Thina-ke zethe bey'gqoke udoti-ke zinayo i-uniform iphelele. Zishaya nje umuntu une-calculator yakhe. Ayekho ozoboleka i-calculator yomunye. Umuntu une-dictionary yakhe, ayekho ozoboleka i-dictionary yomunye. Njoba-ke nje wazi-ke Mzala ukuthi umzala wami angesihlukaniswe yilutho, ngikuthanda ukufa. Ngikuthanda ukufa Mzala, kodwa ngabe nje ngiyaganga, ngabe ngifuna ukuthi ngikubulale nje, ngingakwenza umuntu mengingakuboleka imali. Futhi ngabe ngiqamba amanga, mina-ke Mzala uyazi ukuthi angiyena umuntu wamanga. Imali ikhona nginayo. Ngeke kodwa ngikunike Mzala, ngabe ngidlala ngawe, ngabe ngifuna ukukubulala. Ngoba mengingakunika kusho ukuthi na-next year uzophinde wenze leli phutha. Phela ukhumbule ukuthi awuqali. Angithi na-last year wena busukhohliwe ukuthi kuze uJanuwari. Nangaloya nyaka wakhohlwa wena ukuthi kuze uJanuwari. Wena yantela kho ikhalenda la kuphi ukhozi liphisana mahhala ngamakhalenda. Futhi-ke nje kulo nyaka maningi kakhulu ngoba bekhona abawafunayo. Hamba uthatha amakhalenda okhozi ufake iroom neroom lapha kwakho ukuze uyikhumbuze ukuthi after December comes January. January, February, March kuze kufike kuDecember. Kuphinde kuqale phansi futhi kuthi January. Akukaze kuthi nje December, September, November, January, October. Akukaze Mzala. Musaka ukudlala ngami. Mewukuthi-ke kanjani njani. Kanti lo bheyi wakho ohlala usicakela ngawo yena ukusiza ngani, akazini ukuthi uney'ngane. Ayi awukhulume nomuntu wakho Mzala. Nizama ukuthi nenze njani ngey'ngane. Ayi nani nilonifunela iy'ngane iy'tepfather useless. Kubheda ubaba wey'ngane, kubheda i-stepfather. Hayi ngeke Mzala. Kulungile-ke Mzala wami, ngiyakuthanda. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Sobonana nje soon. Kulungile-ke, bye. Singadlala abantu la. Abantu engathi bayakhohlwa ukuthi uDisemba ulanywe uJanuwari. Njalo nje yena uyakhohlwa. Wi. Wangigcina kudala. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.